Ingubani lenkosi enkazimulo uJehova Sebawuthi. Hlabelelani kuNkulunkulu nidumise igama lakhe. Menzeni umendo lo yodabula amahlani. Unguyise wezintandane. Ungumahluleli wabafelokazi. uNkulunkulu ohlalisa imilahalanqa endlini yakhe engcwele. Akhipha iziboshwa ekubusweni. Ngabahlubukileyo bodwa ezweni lomileyo. Bayede uNkulunkulu onomusa ekuseni sisho njalo. Bayede sokulunga. Bayede ngqongqoshe. Bayede Hiliama hadosa kaina. Hilika habosi kapaya. Lika haita konto saya. Yeliamanto olia. Bayete, bayete, bayete. Shamando lodosa. Ika bahaite kedosa. Iliamahanto dosia. Ika haina bayete. Wele nkulunkulu ethu. Wele simakade sezulu. Wena ogibela amafu njengenqola. Ozula ihlalo sakho sobukhosi. Owenza ikhonzi zakho zibe langabi lomlilo. Wena omkhulu ngekhathi zakho. Akekho omunye uNkulunkulu ofana nawe. Namhlanje kule ndawo sizothi uthembekile. Nalo sakhabashiya. Ilima hadosa kadabosaya. Ibraita katolika paya. Ibahaito kodoshia. Ilima haita aliabosa. Liaka baitosia. Ikahatoila haya. Ilia masata lebosaya. Thembekile dwala lensingiso yethu. Asinayo omunye uNkulunkulu ofana nawe. Ngempela akekho ongalingana nawe. Wena izolo ngwena namuhla. In the name of Jesus, we thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Usuku lolu uNkulunkulu alenzileyo bazalwane ukuba sithokoze futhi sijabule. To David, I was glad when they say unto me, let us go into a house of the Lord. Ya bazalwane yindlu kaNkulunkulu le. Yindlu kaNkulunkulu le. Sikule season sinesiqubulo nje sithi uthembekile. Sisho njalo nje uthembekile uNkulunkulu bazalwane. Uthembekile nakulesikhathi. Uthembekile noma singaboni, uthembekile. Hallelujah. Ngilele abazali umama nomama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bingelele uElder Thwala noPastor Tsatse egameni likaJesu. Bingelele umvangeli egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Mfundisi sibonga kakhulu ngempilo kamvangeli wethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. She's pushing us lezi insuku lezi nje ngenxa yomthandazo. Yabona nje uma ngabe emila ethi akuze imali kaNkulunkulu nathi ngale uvela athi but Siphiwe kuyathandazwa. Sambonga nje umvangeli egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu asandisele wena egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hamba nje phezulu kwaleso siqubulo umfundisi esithi uthembekile. Izolo umfundisi uma ngabe sifika la kuzoklinwa nje seklinwa kakhulu ngazi amehla akho uma ngabe ethi njo lapha yana ekhoneni sihlangana nje nento nathi ethusayo mhlambe
engasiyona yala. Siyazi ukuthi ifike kanjani igazi nje bazalwane nezinto zangaphakathi. Yabona nje ukuthi lana nje kunento beyenziwa. Ya kodwa ke kulungile abayenze lento labayenzayo. Nginomlayezo nje mfundisi bengiphethe enye message kodwa uma ngabe ngifunda izolo ebusuku kuthiwa angifunde nje le scripture lesi ngisifundele ibandla kuyo yonke nje mfundisi egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Eswini bazalwane ukuthi today is a covenant Sunday. Ngicela nje uqala ngalesi bazalwane before nje ngidlula phambili egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. 1 Corinthians chapter 5 verse 7 wakhona uthi ngizofunda nje ubi wakhona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. For Christ our Passover lamb has been sacrificed in Jesus name. Amen. Nje lokho nje bazalwane baningi abantu uma ngabe ngibuka lento ye covenant Sunday mfundisi uPaul uthi lento mina ngayifumana enkosini ngosuku inkosi yayihlela etafuleni uthi uJesu ngelilanga uthi ehleli nabafundi bakhe uthi lento yenzeni ukuze nikhumbule mina. Igazi ke bazalwane ngibuka ifaith uJesu ayifaka kubafundi bakhe. uJesu mangabe ehluphula isinkwa azange ayigwaze yena kodwa wayifaka ifaith uthi le inyama yami kodwa uhlephula isinkwa sakhe. Ngaleso sikhathi leso ufaka ifaith kubafundi. Iwayini Pastor Tsatsi uJesu kwangakachitheki igazi lakhe kodwa engazathi wayehlohla ifaith kubafundi bakhe ukuthi igazi lami leli elithulelele nina. Namhlanje ke mfundisi ngibona our faith ikhule ngalendlela yokuthi thina asisasebenzisi igazi asisasebenzisi iwayini. Uma ngabe siphuza lento amehlo ethu aqala bheke iwayini adlule iwayini bese hlala egazini. Uma ngabe sizodla lesinkwa lesi asisabheki lesasinkwa esahleshula kodwa sidlula amehlo ethu sibheki inyama kaJesu. Greeting bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha egameni elinamandla bazalwane. My message mfundisi uma ngabe nje ngifika endlini ingisindile kakhulu lento lena ithi abantu abaningi they are doing sacrifices over and over. Yangisa kuma Midian izangoma laba abasebenza ngamadlozi. Yes, uthi kakhulu basebenzisa igazi lemhlatshelo yingakho every time they are doing it over and over. Umoya oyingcwele uma ngabe eyibeka kuPaul lento lena ukuthi ayibekwe nje ayenziwe njalo nathi ngoba nabanye bayayenze yabo inkonzo. Okwethu ukuthi sichithe njalo igazi sikhumbula uJesu ngoba nabanye kumanje khona abahlabile. Nelethu bazalwane ehlatshiwe igazi. Nelethu bazalwane ehlatshiwe igazi. Nelethu bazalwane ehlatshiwe igazi. Ngicela ukudlula lapho fast mfundisi isikhathi sami sesiphelile. Ngicela nje ukufunda le ndaba le this is what izolo and this morning the Holy Spirit umfundisi angiholele kuyo umoya engcwele. I thought ubuzoba khona la ekseni. Namhlanje ukhohliwe mfundisi kulungile sambonga uNkulunkulu. Ngakhohleka kwenzeka vele. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyasholo mfundisi. Khumbulile. Isaiah 54. Ngizoweqa nje ivesi elilodwa kodwa wonke ngizowafunda mfundisi. Verse 1. Rejoice, childless one, who did not give birth. Burst into a song and shout, you who have not been in labor, for the children of the desolate one will be more than the children of the married woman, says the Lord. Ngizibuza umbuzo ekseni uma ngabe ngithola le message lona ukuthi uma ngabe ungenabantwana ujabula kanjani? Yini into ejabulisayo ungenabo abantwana? Yini into engenza ukuthi uhlabelele umemeze ungenabo abantwana? Kodwa uNkulunkulu uthi shout with joy. Enlarge the sight of your tent and let your tent curtain to be stretched out. Do not hold back. Lengthen your ropes
and drive your pegs deep. Again, awunabo abantwana. Kodwa uthi uNkulunkulu yelula indawo yokuhlala kwakho. Kanjani ngenayo indawo uNkulunkulu? Kodwa uNkulunkulu othi yelula. Hayi maseshilo ingakho sithi uthembekile. Uthembekile. Makusho yena Pastor Tsatsi ushilo. 3. For you will spread out to the right and the left, and your descendant will dispossess nations, inhabitant the desolate city. Kanjani ungakazali? Kusiyami, do not fear, do not be afraid. You will not be put to shame. Kusiyami, do not be humiliated. You will not be disgraced. For you will forget the shame of your youth, and you will no longer remember the disgrace of your widowhood. Instead, your husband is your maker. His name is the Lord of armies, the Holy One of Israel. He is your Redeemer. He is called God of the whole earth. For the Lord has called you like a wife descendant and a wounded in spirit, a wife of one youth. When she is rejected, says your God. 7. I deserted you for a brief moment, but I will take you back with an abundant compassion. In a surge of anger, I hid my face from you for a moment, but I will have compassion on you with everlasting love, says the Lord, your Redeemer. Can we share love from this? Can we share love from this? Can we share love? Baba. This is your message. This is your message. Uma ngabe ngifunda le message lena nje kuthiwe ngifundele ibandla. Nanoma ubanje ngesikhathi gcina ku17 bazalwane egameni lika Jesu Kristu. 17 yilo othi no weapons formed against you will succeed, and you will refute any occasion raised against you in court. Bese ithi nalo lonke ulimi oluvukelayo